Hayi. Ngathi hayi ngeke ngizigqoka kanje. Maki, ayisitufuza wena. Unjani? Right istofu. Uzungiselela ukuya. Hayi. Safuna ukuphuma nje ngiyobheka boyfriend la ngaphandle yabo. Amaphuma uyobheka ama-boyfriend. Yeah. Ngani amaphuma uyobheka uyaziphina yo. Usho nje muhle kanjani? Asingana nami ngifuna ukuthi ngiyojima nyana ufuna ukujima ngifuna ukufana nawe. Ufuna ukujima? Hey, Hayi into encane lezo. Ngena ukujima. Abaningi abantu abajimisayo la. Abajimisayo. Singizwe bathi khona umunye ojimisayo ngapha phezulu. Angithi mina lo kade ngijima kuye. Basuke bambhuka ngazi noma babhukile noma ntontoni wahamba yaphesheya yabo. Kodwa lo ngapha lo bayambabaza abantu abaningi ngapha. Bambabaza. Hayi bayambabaza. Hayi makini bathi ufuna ukunikeza lo wala. Ufuna lo nami obhukile lapha emfundweni. Naye angithi bekungowalawa usuyahamba na. Usho uyamthemba lo. No, abantu abaningi sisayi bese simbone nje. Hayi bathunzima kakhulu. Yabona Uye lo ukwenza ube somaki. Yabona la. Nami ngizoba nje. Esifusi. Yabona lapha. Masinyane kuzovela ukuthi Amanje. Hey ibudu. ngiyakutshela ukuthi vu. Nawe akazi uzohamba ngezenje. Ngizobe nginjani? La ku flat angithi. Ya ku flat La ngaseyibuna ku. Yes. Kuthe. Masokusheka. Masinyane sifusi ukuthi vu. Ungikise. Kuthi. Singana manje. Manje. Singaya. Manje. Sihambe manje. Mina you ready for everything. Ngikhalela ukuthi ngibone umuntu engane ngisekane eyibone. Awusakingaka ngawe manje. Hey. Hayi ngiyaphila ba. Ngiyaphila imali yami. Imali yakho. Ngizoyibhadala imali yakho. Nini? Bengicela ukuthi unginikeze nje. Udala ngakutshela ukuthi imali yomsebenzi le. Awukayilethi namanje. Yes. Yazi uyimali. Wendoda uyazi uyimali. Ngiyakwazi. Wena ushwela abantu wami. Uyazi ukuthi mina ngumZulu. Ngizokwenza into ongazi ukubona ikamba beyibuza mfana wami. Ya ngiyakwazi. Ngicela unginikeze isikhathi esincane ngiyibhadala imali yakho. Ngizokunikeza sona. Yabona nje manje ujahe kabi. Ngithumele gymnastic. Ngiyotshela ingane zami ukuthi ufundisa isifundo abantwana wami. Ubakithi. Usengithola ilitshe manje. Hayi bakithi prime. Hayi mancane. Utshwala mani ekhanda. Ngiyabuya Kodwa ngizoyibhadala imali yakho. Ukudla wengane. Uthola usalithwele, uthole la. Unganyikazi ubambe kanje. Awu, uziyebuya vele. Thethwala lelo litshe wena mfana ngize ngibuye. Kodwa amazulu kodwa into angenzayo wena. Kodwa mina uyabona mina bengiyamrikita. Kubunika isikhathi kuphela kungazange ngalibamba lona lelithi. Vele mina bengiyamrikita kuphela. Hayi bengiyamrikita manje ukuthi awubhayifusi. Afikanti asifiki la siyakhona mina sengikhathele. Sekikhathele uningana. Ngitsamaya leke yafufuda. Sibleke ngikhama hafi. Phela lento le it's part of exercise. Uzojima kanjani usakhathazwa ukuhamba? Asaba bu. Yabo? Ngitshelile abantu abaserious. Ukhathana kanjani ufuna ibuni? Uye lo muntu sahambe. Abantu abaserious ngokujima. Kuyena uthi ngena. Yebo. Yabona abantu baserious kanjani? Hayi Buka. Yebana Abantu abaserious. Kuyakhomba. Angishona wayajima kalejwe. Hey, ukuthi ujima ngani akubalekanga zilonga ujima. Ufuna ibuni noma ufunani? Ngifuna ibuni lifika. Kanti awubasibhaqa mina. Abubisi uyajima. Manje uyajima uya. Sawubona. Yebo ninja. Siyaphila njani? Hayi amazulu. Amazulu ajima la nawo. Amazulu. Ayajima la. Namhlanje ngilethe umsuthu. Amasuthu. Ngingathi batla ujima ngibezwe lokumkhotsi wakhe. Umkhotsi akusama bamfaka ilitshe. Ufuna ukujima. Ngijima All right. Ufuna ukuthi la ngi-understand izami ukuthi Ufuna umuntu ojimisayo. umuntu ojisayo. Laba bathe. Yabona ujima Kanti-ke lifike kahle. Mina vele ngowesivomo. La engisuka khona isivomo bebejinyiswa yini. Ngiyakwazi ukujimisa vele. Usho lina ngijojima ngibe right like baba. Sifuna ukujima. Hayi inkinga kunomzulu engingafuni ukuthi afike la. Akasajime. Akajimi, ayena akajimi ye. Asefiti ye. So la into engifuna ukuthi liyenze la. Angiyabona ukuthi mina ngenzani. Yenza so.
Yeah. So angithi benditshela mina ukuthi esivomo enkuba enesiko bejiniswa yimi khona ba Yiko lokho esikufunayo. benjimisa ngisenjimiso sobhuku mina yenza so O batla tsona tse. ke batla tsona tsa ke re ke batla go ba fit jwale motho wa Se etsa ka nkaki la. Bala la. okay all right wa nzo sheba ka mani semfuni ayibhatalani bhatalani Malini? ngifuna 251.56 hayi ufuna ukujima noma ufunani la tshwara 100 rand a ke re nka tla le yona ka o wena awuyakiri amfuna akiri la amfuna imali la Yima ungaluphela. Angithi siyaqala nathi ukuze. Yes. Siya. Momngani nami mase ngimbona athi gudlu. Siyade nenye imali. pakanini 256 cents Uthi une 100 rand. 100 rand faka 20 rand ke phezulu wa tswa ka tla ntlatseletse Uthi ke ngizomgcwalisela. batla go ba fit 20 rand. e tla kopana fast la kwathi liyadlana ne-20 rand nayo yonke ngifuna yo Hayi ngiletha ngithi lelo soyifaka kusasa. let's 50 cents lapho ngithe ne-50 cents phezulu Yo. alright so angithi yenza Ufuna ukujima sondela eduze Ja. kwakho. Ihlakwani. Yenza so. Yeah. kanjani yo Uza kahle. ya ngizothi sakuyanciphalela ikanjani ima kancane mana sibo uzile ukukhuluma isisuthu angithi uzokhulumisa indebele manje uzokhulumisa indebele ma uzosebenza na Mina ngizoba ijaji. kodwa hayi Jimston khatshana hayi Jimston haki njena ya Jimiston Yenza. Siphinde siyojima nakho le Jimiston. hayi Jimston akakafiki akusekudeni le akusekudeni hayi ubani hayi yenza so manje sesenza so yabo kanjalo kakhulu ungapheli umoya ungapheli umoya Ihlakwani. ungapheli umoya Ihlakwani. esivomo vele bonke bafit ungapheli umoya yo kuyodwa ihloko Ukhathele uthi ukhathele. wena usujimayo wena ma Hey. Ayikho lento le. Udlala wefe. Ngitheni kuwe? Umngani wami. Umngani wami. Ngishilo ngathi ayikho lento yakho yele gym. Buka manje. Fithi ambulance. vele ngambona mina umuntu lo vele Wamenzisela lento zakho zefake. wena ngojimayo wena ngothi liyajima mina akuhlukana nami mina ngendawo khona la I-ambulance. ngizoyibisa iambulance kodwa mina ngendawo mina ngikutshelile ekuqaleni ngikutshelile Personal trainer enjani le engazi nokuthi umuntu uvusa kanjani. Awunawo namanzi, letha amanzi hayi wena hlukana mina ngihlala emkhukwini nalezi zinto angizazi mina uyavuka kakhulu le Akuna-ambulance, akunamanzi. esivomo ukhona omnye wako hawo Hey, awungiyeka ngayitori sivusa umuntu. Oh, umngani wami aqulakala izibuni, ifika ama-hips. Wow. Hayi. Musukuma, uwile umuntu. Yo. Kanti wenze njani uzozimkhatha ngamanje? Udla ngamenza udla ngamenza